South Africa sanibingelela kuphi nakuphi khona ngeendawo nibingela uthuleleni-ke igama nguMduduzi Ngamkhwanazi-ke singapha-ke ngaphansi kwengosi esihloko sithi-ke abantu bayagula. Cha bafethu, namhlanje kudaba esize ngalo-ke udaba-ke lukadadewethu-ke onenkinga. Mhlambe nawe-ke njengomuntu esimame lapho, mhlambe inkinga ephethe udadewethu nawe uyayazi, noma mhlambe kukhona ongafisa nawe ukuthi ukuveze ukufakaze kule nto-ke ephethe usisi-ke. Ungabe wena-ke mhlambe wabhekana kanjani nenkinga yokuthi mhlambe umqashi omsebenzelayo emzini wakhe noma endlini yakhe kukhona into-ke anayo okuyinto-ke mhlambe ngathi-ke iyobumnyama le-ke abathi-ke yenza abantu bacebe, mhlambe-ke ngephutha wayibona engazi ukuthi usuyibonile, mhlambe-ke futhi-ke useyazi ukuthi wabona, kodwa-ke mhlambe-ke wagqitshwa ngoba phela-ke yonke into iyagqitshwa mangabe isibonakele ukuthi into-ke ezoba-ke isibuko emehlweni wezwe. Wathula mhlambe naleyo mfihlo, mhlambe-ke awugqitshwanga, awugqibekanga, wabaleka mhlambe-ke. Ungabe-ke wadila kanjani nawe inkinga njengale? Udadewethu-ke naye-ke sinaye la namhlanje-ke ube nenkinga-ke yokuthi-ke la besebenza khona-ke endlini thizeni yomuntu umqashi wakhe kunesimo egcine singasamphathi kahle, namanje-ke asehamba naleyo nkinga leyo emzimbeni wakhe. Kodwa-ke ukhona udadewethu-ke uzoxoxa ukuthi kwenzakalani-ke. Asilivezi-ke igama lomuntu bafethu-ke ukuthi mhlawumbe ubani ngoba phela naye udadewethu usabela impilo yakhe, into eze ngayo nje kakhulu uzocela usizo lokuthi-ke alapheke. Ukhumbuleke njalo-ke lapho kaThweleni-ke asizenzi inganekwana, asizenzi ikeshi esingakho namhlanje la kuyiqiniso. Uma ngabe nawe-ke ufuna ukuzibonela, you are very welcome to join us as Thweleni team. Sihambe la makhesi njengalawa uyozibonela nawe ukholwe-ke njengoThomas. Cha dadewethu sawubona ma? Yebo sawubona. Ngiyaphila unjani? Saphila. Ngiyaphila. Ngikhuluma nobani? Mina ngamuthi abazali nguMduduzi mina. Ukhuluma noNoxolo. Wakabani? WakaMthando. Kephi? eMnambithi. Okay, ubhayela uthuleleni dadewethu ha? Yebo. Ukhala ngani? Nginenkinga la, ngangikade ngihlele ekhaya ngingasebenzi. Ngabizwa yenye intombazane yathi akukho yini la ngifuna khona ito. Ngathi mina ngoba ngihlele ekhaya akunankinga ngiyeza. Ngahamba-ke ngayosebenza lapho. Kuthe ekuhambeni kwesikhathi nje bengivuka ekuseni isinye sami sibuhlungu ngingaqondi kodwa ukuthi kwenziwa yini lokho, kuqhubeka izinsuku. Kuthe ngelinye ilanga ngiphuphe ngazathi nginey'nwele ey'nkulu, hayi ngiphaphame. Mangivuka ekuseni ngithula isigqoko ngithi ngiyayibheka ngigondiwe ngineshanda elikhulu la ekhanda. Hayi kuqhubeke nje izinto zenzeke nje ngingayiqondi ukuthi kwenzakalani. Kuthe ngelinye ilanga ngagcatshwa la elo, mangivuka ekuseni ngivuka nginey'nqabo la ka-left. Nakhona futhi ehlombe. Nakhona futhi ngidideka ukuthi yini le bingicaba ebusuku. Hayi ngigcine sengiyisho ekhaya ukuthi eyazi sengicabanga ukuyeka la ngoba manje ziningi izinto ezenzakalayo engingaqonda ukuthi yini. Kuthe ngelinye ilanga ngiyezwe ngazathi ngineshashaze la ngizathi kwenkaba liyaluma, ngiloke nginwaye kodwa manje akuvuma ukuthi ngibheke ukuthi yini le ngilumayo. Hayi ngelinye ilanga ngivele ngivula, mangithi ngiyavula hayibo kuyinto ingathi nekhanjana nje encane iyahamba ingena la enkabeni, iyaphuma iyangena iyangibhala nje ishiya imibhalo, iyacwebezela kungathi kuyinyoka. Usubhekile manje? Yes ngibhekile. Okay, akusona into eyibona ephupho, into esuyibona nje ngosini? Into engiyibonayo. Okay. Ngithe mangithi ngiyabika ngithi hayibo yazi kunento engingayiqonde la ngazi ukuthi yini. Kwathiwa angihambe ngiye eklinikhi mhlawumbe kungenzeka ukuthi kune-infection thizeni nginayo. Hayi inhliziyo yami kodwa ingavuma ukuthi ngiye eklinikhi, ngangaya eklinikhi. Ngithe mangixoxele omunye nje intombazane mayibona lento yathi hayibo inyoka nje lena. Hayi yasethi into engakusiza ngayo asiyibulale lento lesicabe noma singanalo ulwazi ukuthi sokwenze njani, kodwa ukuthi ingabe isaqhubeka nokuhamba ngoba manje iyakumosha njengoba isi-round enkabeni. Bana-ke siswami ngenzela nomuntu kusimakhela isithombe olalela ingaphandle nemnyamba ngaphakathi emzimbeni kwena ila ibonakala ngaphandle. Iyabonakala? Kuyabonakala, kuyacobezela, akuqondile ukuthi kuhamba kuthi kanje. Uyakwazi ukuyibamba uyidonse? Cha kusenyameni. Oh, kusenyameni. Sekungirawundile sengimnyama nje. Hayi bese ngivestane ngiyahamba ngiphindele ekhaya. Ngithe mangisekhaya kwangazathi inkinga seyiqala kakhulu-ke manje. Hayi ngithe ngelinye ilanga ngilele nje
mina izinto-ke zenzeka kakhulu emaphusheni ngikhonjiswa zona kakhulu kanti suke kwenzeka ngempela ngizwe ngazathi khona umuntu ongenayo emnyango uma engena lo muntu emnyango hayibo uma ngimbheka ngathi umalume wami kodwa manje ebusweni akusiyo umalume afika agibele phezu kwami uma egibele phezu kwami athule nje angibheke athule ngizama ukuthandaza ngilo manje ungicindezele ngithi ngiyalwa ngegama likaJesu athule nje bese vesedane abamba ibele wabamba leli laka left lapho ngiyeza ukuthi manje khona into eyenzakalayo kodwa manje lento eyenzakalayo ibuhlungu lento yokuthi akubekezeleleki ngilokhane ngikhalile kuze ukuthi ngesikade ngiqashune ngiphaphame mangithi hayibo ngiyaphupha hayi ekseni mangivuka ekseni hayibo khona into eyenzakalayo kubuhlungu ngoba ngikho ngisho nakuma period kodwa manje khona lokho okwenzakalayo ngithi oyothi ngihambe ngithatha isibuko ngithi ake ngibheke ukuthi mangithi ngiyabheka ngiqhumile la ngaphansi usho ukuthi lento biyenzeka ngempela mana igibela phezu kwakho ngigcina uthi igibela phezu kwakho yafika ebamba ibele yes kwaba khona okunye okwenzayo ngapha ngezansi manje angithi kilokho ke lento sesokuthi ngeke ngasho uma ufihla into umuntu olalele uwena odukisa information yakho ukuthi nomuntu ofisa ukukusiza ukuze abe nesithombe esigcwele ukuthi unankinga yani yabo njengamanje ukhuluma ngokubanja ibele kuphela kufuna kuze kube yimina manje ngathi ngiyagopoloda entweni uyaziyo wena because plan njengoba la uzocela usizo sisi isizwe sonke the willing ukuthi bakwazi ukuthi bakulekelele yabo muso wena kube uwena mhlambe ngoba ngeke ngasho isemotweni nawe ngathi mina ibhlungu into yena ukuthi nicabangele abantu abenza izinto ezimbi kunini bebe benganicabangeli bona is like njengabantu abahlula umjolo uthola nje ucabangela whoever involved nayo emjolweni ngithi yabo kodwa emhethe yabo but kodwa kuthi ngiyamthanda ngeke ngikwazi ukumiya kodwa still kodwa uyahetheka yabo namanje ke sisi ngeke ngisaphinde ngobuze lo mbuzo okunye wena wazi story sakhe ngithi yabo but futhi nabo abantu abaya la ekhaya bazokutshela kuma comment uma ukuthi khona mhlawumbe oqamba mangafuni ukuveza kuzoba kwakho lokho yabo bengibuza mina ukuthi wakho nokubamba ibele kuphela uthi wagibe lapha ekwakho yabo ngizoma lapho ngeke ngisaphinde kubuze okunye ubona uzositshela usitshelani ubona uzobona makhona okusefayo okwakho but ke silathina ngokuthi sizocela usizo yebo ma ungaqhubeka sisi mayigibela phe kwami lo muntu angibamba ibele leli laka left bese eyangilala ngiyazi ukuthi khona into engenayo la esithweni sami sangezansi ibhlungu lento le angikwazi ngisho ukubekezela ibhlungu ngikhala uthule nje lo muntu uyangibuka ngigcine ngiqashulile mangithi hayibo ngiyaphupha kodwa ekseni mase ngivuka ekseni ngiyeza ukuthi khona ubuhlungu obukhona la kwisitho sami sangezansi noma mangiye toilet mangisula ngethishu ngiyabona ukuthi hayibo angikho kodwa kuma period ngiyabona ukuthi bengibleeda la ngihambe ngiyothatha isibuko mangithatha isibuko ngiyibheka la ngaphansi hayibo ngiqhumile hayi ngisho ekhaya hayi kulokhu kudluleke kanjalo ke qhubeleke futhi mangisengisekhaya sengivuka ngigundiwe inwele izinto eziningi nje ezenzakalayo ngihambe abantu sengibahambile abantu kakhulu lento iyabuya inenkani ayifuna ukuhamba ngize ngithole omunye bangilayela omunye kuthiwa ngihambe ngiyokuyena mangifika kuye afika ngihlolele athi hayi wena wafaka izilwane ezimbili esinye ilese sikubhekile ukuthi wenzani ukuphi ucabangani esinye esihlele sibelethweni ukuthi wena nje inzalo ungabi nayo hayi aqhubekeke lo yabhuti angisize kuukuthi mina imali eyanele ngangingenayo ke eyanele ukuthi ngenza into zakhe ngoba izinto zakhe zenziwa ngemali makunohambo okwenziwa ngemali hayi ngithe mase ngifika wasenginikeza umuthi wathi lo muthi lo ngifike ngiqale ngichele ngawe ekhaya before ngisebenzise lento zakhe ngoba mangabe ngingena nawo uzophupha ngoba kwasekhaya sengculisile lo muntu hawo ngithe nje ngingakafika ekhaya kodwa sengihamba sengibona futhi manje usechela yena kuqala ekhaya ephusheni
Mangifika ekhaya ngicela kwavele kwanzima kakhulu, ngagula kakhulu, ngakhukhumala isisu sangaka. Kwase kunyakaza-ke lento ekhanda-ke manje kwase kuveza ukuthi kuphi ngoba wagcine ngitshela ukuthi nje zimbili iy'lwane engifake zona kangasho ukuthi zikuphi. Zase ziveza zona-ke emva kokuthi athi ukungilapha zavela ukuthi silaye ekhanda siyangiguduza ekhanda siyangiguduza kuze kube buhlungu ikhanda. Nala eqolo kuvukuze nje umzimba like imvukuzane mayivukuza inhlabathi kwenzeka kanjalo kuvukuzeka eqolo nasekhanda. Ngithe ngibuya lapho kuyolashwa benginganabo abantwana mina ngabathola abantwana. Ngathola umntwana emva kokuthi ngilashwe. Ngithe ngisakhulelwe bengiphaphama ebusuku ngigula kungazathi khona into ethi angiphushi. Mangiphaphama kodwa futhi kube khona into ethi thandaza khuleka. Hayi ngikhulekeke. Ngenhlanhla-ke umntwana ngaze ngamthola-ke waphila nje wa-right. Kuthe ngey'nyanga ey'phelile sengibona naye umntwana usevuka usegcatshiwe la. Sengithi hayi le nto lena le i-serious ngempela ngoba okunye futhi zonke lezi zenzeka emaphusheni kodwa kuyiko ngempela kuyenzeka. Ngiphuphe engazathi ekhaya sishaya inyoka. Masishaya le nyoka le mangathi siyafa mina ngithatha ihalavu ngithi ngiyayithatha ngiyayilahla. Ngithe mathi ngilahle le nyoka vele yagqumela kimi bethi ngishaya ikhanda ngavele ngagquma yangishaya la. Ngavuka khona engangilele naye wasekhaya intombazane yangibuza ukuthi hayibo wenzani ngathi yazi ngathi khona into engithusayo la ngathi ngicaphucapu noma yini. Ibuye ingqondo kahle ekseni ngaleso sikhathi-ke ngangakhumbula ukuthi yini ngiqeda kuvuka ekseni. Ibuye ingqondo hayibo besishaya inyoka bethi ngishaya ikhanda. Yageja yasingishaya la iqolo ngoba khona into yathi ivuka embhedeni ubaleka. Nokunye sekukaningi-ke nje iy'nyoka sezingishayile-ke nje kaningi la ezandleni sengize amaqupha awasaqondile la lokucijayo sekuhlale kuvuvukele la. Bekhona nje into ethi phakamisa isandla mangiphakamisa ngiyizwa into ukuthi iyangishaya. Ekseni mangivuka hayibo ngivuvukele mangiphupha inyoka bithi ngishaya ikhanda. Wakhona nje into ethi phakamisa isandla khona ngilele kodwa lezi zinto zenzeka ngilele. Kuqhubeleke nje kuningi okwenzakalayo manje angisekho right kahle ngoba nasebusuku mangilala sengihlezi nginovalo ukuthi ngabe koqhamuka namhlanje kwenzakaleni. Kokunye lo muntu lona ushintsha ngezithunzi zabantu. Ashintsha ngezithunzi zabantu ngoba phela kwakufanele ngithi mina umalume bengidlwengula ngoba mina ngangibona umalume kodwa manje ebusweni akusiyo umalume. Umalume wasekhaya impela. Umalume wampela okhona ekhaya. Iyaqhamuka lento izithunzi sakho umalume. Waqhamuka nje kuwumuntu ibhodi kamalume nekhanda lamalume kodwa ubuso akusibo bamalume nabona ukuthi akusibo. And uma uphaphama ngempela ngaphansi esithweni sakho ngaphansi kukhona ukuhlukumezekile. Kukhona ngiqhumile bengibleeda futhi. South Africa yazi njengoba ngibuza usesilokhu nje yabo. Lezi zinto zobumnyama lezi zokuthakatha. Indlela eziphozesa ngayo kubantu zenze ezikwenzayo but bese futhi ke kuvela kumuntu okusuke ehlukumezeka physically. Awucabanga nje usisube ngempela wavuka wayovula icala emaphoyiseni ukuthi umalume ungidlongolile. And then bese yakudokotela ngeke ngikhulumeke mhlawumbe ngalokho kwesimenze ukuthi mhlawumbe yayizotholakala khona noma ngithi yabo but bese fika udokotela eveza ukuthi isitho sikasisi sangasese ngempela sihlukumezekile sasaqhuma futhi yabo. Remember phela ukuthi abantu abadlwengulayo ke in real life abanye bafaka ama-condom khona bangasebenzisi i-condom angithi yabo. But ke yayingeke yini report kadokotela ithi indeed usisi has been sexually abused yabo. Kutholakala ukuthi uthintekile and then corresponding ukuthi yena mayethi umalume ongenza ukuthi yayizoba kanjani ifate kamalume in terms of inkantolo namaphoyisa yabo. Wengeke nazaboshwa. I'm just making an example nje ngithi yabo. And again makuzobuya kuzoba ke icase yengane ekanje asithi usesuyingane yabo. Ingane ithi umalume ungenile wangidlwengula yabo. And then bese ke emva lokho ke kuvulwa icala ingane yakudokotela ihlolwe ngempela and then it's been proven ukuthi ngempela isitho sengane sithintekile ngithi yabo.
lo muntu has no survival angakwazi ukuthi found being not guilty enkantolo already he will go into prison yabo ngezinto ezenzeke ebumnyameni yabo zobumnyama nokuthakatha ngento zabo ezenziwa abantu yabo but ke bengiveza nje lokho nje ukuthi angiseke belijikayo angibuye dadewethu ngize la boyfriend wakho leseningaye naye ubumtshela ukuthi nginenkinga la sanda sami yebo Yes. ngayichaza inkinga yami yonke ukuthi kwenzakala ukuthi unento ekulalayo yabo yebo akum-affectanga lutho nibeqhubeka niheve naye nijabule naye kube mnandi yebo azange ngabe nankinga. okay ngithi ngikubuze leyo question because kokunye uthola ukuthi mhlawumbe no-partner wakho ngacela naye se-affecteka yabo yebo okay ngicela ukubuya size la eqale khona lento kumqashi wawumazisile ukuthi khona izinto obhekana nazo awumazisanga cha ngisho usasebenza lesikhathi ngisasebenza hayi ngangisho uma kukhona into engingayiboni usho kuyena ngqo noma usho ngiyasho nje kubo bonke awuhlala nomndeni yebo umndeni wona uthini awu-affecteke ngalutho ayi phela nawo babedidekile ukuthi ngabe bekwenzakalani okay ngoba lento even ngisho ukusebenza ivalile nje empilweni thanqa akwenzakali lutho mangabe ngifaka ama-CV mhlawumbe ngibiziwe ku-interview ngeke ngize ngilale ebusuku kunomuntu ongifunzayo something ngingazi ukuthi kuyini ngilunye umzimba wonke nguvuka ekuseni ngimaqhufuqhufu kodwa ngiya ku-interview mangifika ku-interview mangithi ngiyakhuluma yabo kube khona ukuthi khona into engiphazamisayo angisakwazi ukusho lokho ebengikuprepare ukuthi ngizokusho ugcine kuthiwe ngizobizwa ngigcine ngingabizwanga kanjalo khona la engalandwa khona intombazane-ke ngangingafaka CV yathi nje angize ngizosebenza ukufika kwami khona nje bekunzima nakhona ngoba behlezi sixabana njalo nomqashi kuthe ngelinye ilanga ngiphuphe ebusuku ngiphuphe ngazathi ukuthi umqashi ngeke ngize ngiyithole imali yami iphelele kodwa manje angimuzi ukuthi izizathu ngoba yini ngeke ngize ngiyithole hayi sihambe kesemsebenzini nangempela lishona ngilanga ngabizwa kwathiwa ntambama masesiqedile ukubala singahambi fanele sizobuka ikhamera ngazathi ngibonakale khona into ebengiyenza hayi mase sibiziwe ukuthiwa mina ngiphisana ngezinto zasesitoro nginika abantu mahala badayisela ngo-R10 ngibabuyisela oshintshi kodwa manje ikhamera ayisavezi la usuka bebethenga ngalibelethe imali ikhamera isiveza mina ngibanikeza ngithi mina phela ngicela ukubona la befika khona kumuntu ngoba phela bafikile bazothenga le ndawo kokuqala ngiyazi mina ngingazopha abantu engingabazi izinto zasesitoro ayisaveza ikhamera sekublank la bebethenga khona sekuvela mina ngibanika kanti inkinga yami ngifika naye khona ngasho inkinga ukuthi mina nginenkinga kwenzeka u1 no2 no3 namantombazane ngisebenza nawo futhi behleze emtshela ukuthi hayi lo sisi lo akalali ebusuku sihlezi simvusa kunezinto ezimhluphayo ngoba wayesethini umqashi wesethi yena uyobiza amaphoyisa ukuthi mina ngibengiphisana ngento zakhe ngathi mina hayi amaphoyisa nabantu babiza amaphoyisa ngizobachazela mina isitori sami ukuthi kanjani ngibatshele futhi ukuthi nawe ngakutshela ngifika ukuthi kwenzeka u1 no2 no3 kimi nami into engingayazi ivalile nje lento akukho nje ngisho nokukodwa kulungayo emzimbeni ke nje since ngilokhu ngabuya lela ngangilashwa khona shuthi kwavundululeka la kwakucashi ngoba ngangingasiphethe ukuthi ngihamba nezilwane kodwa ngathi ngisebenzisa lezi zinto enginikeze zona since nje ngabuya kuyavukuza nje kuyangivukuza nje kuze kube buhlungu kunjani manje ayisakuhlukumezi ngokocansi noma sengaphila ngelokhuzana ngoba ngangithi mangixoxa athi omunye hayi ubogcobisa ivimbela ayivimbela lalingangisizi ngezwe ngomunye wathi mangabe kukhona izilwane ubobeka uanyanisi emakhoneni ugcobise nawo sengaphila ngoanyanisi mangabe ngingawugcoba ngoanyanisi ngiyeza ukuthi ngivuka kubhlungu esinyeni sami sengize ngigcoba nomntwana ngoba phela ngayo umntwana wami uyintombazane ngoba ngazi phela ukuthi lento mhlawumbe mayisuka ke mina kumntwana iyaya
Bafethu kulukhuni nje kulukhuni South Africa kulukhuni. Yabo manje uma lento sikwazi ukuthi ivele ngisho kuma camera kodwa ke usisi avele ukuthi uyavela kuma camera enikeza abantu but abantu banikeza imali abaveli banikeza impahla abathenga esitolo. Yeah. Sekuvele yakho kuphela footage. Sekuvele yami. But ke icamera iveza yonke ithile. Yeah. Nala kufuna ngabe umuntu khona uyavela othengayo ufuna ngabe uyavela kodwa akusaveli sekumnyama. Yo. Bafethu kulukhuni kunivideo engizoyifaka la. Ngizama ukukala into wasisi ukuthi izilwane ziyakwazi ukuthi zenzise umuntu yabo into zenze futhi into phezulu kwenyama noma kumzimba womuntu njengoba ethi nje nengane useyigcobisa futhi nengane nje siyaphila ukuthi niku-anyanyise ingane encane yabo ingazilutho yabo especially kuyintombazane. Le video umama ukhuluma ngento engene kumfana wakhe and kuhambe isikhathi azafika lezi zilwane la zikhuluma khona zisho ukuthi ngeke uzosikhiphe la zabala zathi igama lika Jesu ngeke lisize ngisho ngalibiza 100 times angathi yabo kufana nokuthi angazi kwenzakalani mawubiza uJesu yabo uthi fire in the name of Jesus yabo babala wathi noShembe uShembe bathi sisebenza naye wayemfaka ifoto space kaShembe yabo uthi naye kwaba sengazi ukuthi zithi uma ufaka isiphetho sika Shembe ida more usinikeza ukuthi usinika amandla more yabo. Indlela lezi zinto zobumnyama seyi-advance ngazo yabo kuze kufika la khona zikhuluma khona zithi zikhuluma emzimbeni womfana zithi kade sangena emzimbeni wale ngane sahlala sangena umntwana esamncane angazi noma wesa below 13 years noma wesanabani sangena sahlala salinda ukuthi azakhule azabe namandla ukuthi sikwazi ukumnika lamandla esizosebenza ngawo kuyena. Umfana usekhulile manje bathi ke imaka sesiqala ukuthi lo mzimba wakhe sesiyawusebenzisa yabo. Kunephathi la mama chaza khona ukuthi itafula umfana walibulala kanjani itafula lisinda abahlabelele elemlenze engaka yabo lamatafula esimanje manje abasemadaning lawe egwila ngithi yabo indlela kodwa umfana abathi walibamba ngayo eliphihliza engazuthi ubamba nje mhlawumbe ugodo yabo olulu lingasindi ezayikhombisa khona ukuthi sesingenile emzimbeni wakhe kade safika kona salinda kuphela yonke leminyaka. So nawe njengoba nje uthi ingane nayo yentombazana nawo sazi yabo ukuthi njengoba zikuwena seyekwazi ukuthi ziyigcabe ingane yabo ukuthi lokhu kufa sekudlela kuyona ingane yabo. Ngiphatha kabi nje lokho ngoba phela ngazi ukwenzakalani nakumntwana makwenzeka kimi ngoba ngilala naye. Bathini ekhaya? Ekhaya bezama nabo kunginikeza imali ukuthi ngihambe ngiye ebantwini ngiyoyizama lento lena ayinabo abasazi ukuthi sekumele ngenze njani. Ngithe mangibika lokhu ukuthi sengicabanga ukuthi ngilithulele ngidlulisele phambili ngoba phela ngisenawo amandla ngoba namatoho awafuni futhi mangithola itoho kufanele ngiphume kanzima kahle kushuthi ekugcineni mangiqhubeka ngagcine ngiboshwe zingaphumile lezi zinto ngoba ngiyabona ukuthi lezi zinto hleli kimi emzimbeni ngihamba nazo. Nabo bakhathazekile kade bezama nabo pheli kuze kuphele imali bengasazi ukuthi kwenzakalani noma inzima into ekuphethe ngaphakathi kuba ngcono into engaphandle kuthiwa hayi nasi isilonda ake usifaka ukuthi manje mina mangizobatshela ukuthi kwenzakala ukuthi nokuthi baze bakhola sebebona ukuthi hayibo ngempela niziyenzeka bangibona ekhanda ngigundiwe ngicatshiwe nazi izinto ziyangimile engingazazi noma lokho kokunyakazayo bengiyeke bakuzwe kuziwa yimi kuze kube buhlungu ikhanda lingiphathe impela kungathi kuyabhora kuyaphansi kuyazinza. South Africa kulukhuni njengoba udadewethu nje echaza nje ukuthi namathuba omsebenzi kunzima nemali bemzama ngaze ekhaya ukuthi awuthola usizo but ke kunhlanga zimuka nomoya namanje ke njengoba la sisi usuke eMnambithi ngizama ukuveza nje nothando nesupport esesitholeke kubantu abane sesidlule kubona sibasiza baphinde bayilale inhlangano ethuleni ukuthi udadewethu njengoba naye la sibonga nje kakhulu kumama ke uMamvelase waseMnambithi okuyena ke okuze ngathi mangibika udaba ukuthi hey kunosizi la lokadadewethu lapha eMnambithi but ke ngenxa ukuthi sishawa amandla ukuthi sifike eMnambithi mhlambe kungaba lula mangabe kungaba uyena ogibelayo oza ngapha but usisi ke nemali bengenayo uze wathi Mamvelase cha ngamnikeza imali yokugibela
ngempela futhi umnikezile imali yokugibela njengoba ela. Yikho ngithi nje angikuveze lokho ngoba isimo sikasisi esokuthi imali akasenawo hleli vele ekhaya but usizo uyalicela. So ngithi angikuveza lokho ukuthi nomuntu osicela kena usizo othi angaba nosizo lokulapha usisi azi ukuthi akho mali sesinayo. Neyokuthi uzokhokha ngithi yabo. Ayikho. Imali yokugibela nje uthole nini? Ngigitsheziwe nje ngiyacela ukuthi anginayo. Ngicela ubonge la kuMama Mvelase. Ngiyabonga kakhulu kuMama Mvelase ngosizo lakhe anginikeze lonke ukuthi ngize ngikwazi ukuzohlangana nethuleleni ngizobika udaba lami leminyaka lento isingiphathe iminyaka. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu amandisele. Okay. Sisami nje ubuze kuthina uze ngoba uzocela usizo. Ngicela ukunikeza ke ithuba ukukhulume ke neSouth Africa yonke nakubantu bonke abezwa usizo lakho ukuthi ke ngicela ucele nje usizo kubona naba ngicela ukhulume naba. Ngiyabingelela kuSouth Africa yonke nakuthuleleni. Ngithi ngizocela ukuthi Nkosi yami mangaba khona ongakwazi ukungisiza kule nkinga engibhekene nayo. Sengihambe kakhulu ngihamba abantu kungazweli ibuya lento lena engiphethe. Sengiza ngisenayo ngisho imali ngoba netoho alisavumi futhi akusenzeki lutho. Nasekhaya imali ayikho nabo kade bengizama nabo lento strong ayifuni ukuphuma kimi. Ngiyacelela nje ongangipha usizo angilaphe lento kiphume lento lena nami ngiphile njengabantu bonke ibhlungu lento kunzima. Angisakhona ngisho nanokulala ebusuku ngilala ngokusaba ukuthi engabe kofika kwenzakaleni ngoba manje lo muntu uyashintsha kwenzeke kwesinye isikhathi azenza ubaba wengane ethi ngilala ngenkani kube khona into ethi nje ilwa thandaza ngilwe ngithandaze ngize ngiqhaqheka abale qashuke lento. Ngiyayicelela kuSouth Africa Nkosi yami ukuthi ongakwazi ukungisiza kulento lena ngilekelele ngilaphe kulashwe lento le iphume kibe emzimbeni ngoba lezi zinto ngiyeza ukuthi zikhona ngihamba nazo since nje zavukuzwa lapha ngangabe ngisakwazi ukuqedela ngesimo semali. Lokho nje kwaba khona kuyanyakaza nje kuyavukuza ekhanda emzimbeni kuyangihamba. Angisayiphila impilo emnandi njengabantu bonke nomsebenzi siyawudinga lento ingivalela ngisho ukuthi ngithola umsebenzi angikwazi ukwenza lutho empilweni. Ngistakile nje. Ngiyacela. Okay. Sisami ngingathanda ukuthi ngiexpose inamba zenu angithi yabo social media platforms angithi yabo. But ke umuntu ngimtshele ubuhle lobungozi angithi yabo bokushiya inamba la angithi yabo bese kuba kuyena ke yabo ukuthi ayithatheleni isinqumo ukuthi ikuphi akucabangayo. Uyafuna ukushiya inamba noma mhlambe uthi no abavaya ngawe ethuleleni angazi ngicela ukuzwa ngawe sasa. Ngicela abavaye ngawe ethuleleni. Ungazoba kusho mina lokho yabo. Hayi ngisho lokho kuyikona engikucabangayo ngiyekwazi ngoba phela kube sekuqhamuka nabantu usuke kuyilokho but lesifaka ukuthi umuntu ufuna ngimtshele ubuhle nobubi yabo. Okay no sis kukhona kunemhlamba osafisa ukucela noma ukuveza mhlamba. Akukho kunye bekuyiloko nje kungiphethe kabi ngoba manje ngiyabona ukuthi lento lena ngazathi isikhona nasekhaya egcekeni ngoba ngake ngaze ngahamba womunye umuntu wakaShembe nakhona ngingasazi abantu ngibaqedile wathi umuntu wakaShembe lo muntu uyambona usekhaya nje uyagcagcaza uyena ophethe lapha ekhaya waze wangikhulekela uthe mengikhulekela ngawa ethetha engazathi uthethisa mina kodwa uthi uthethisa lento ekimi ngaze ngawa wazi wathi yena uyabona njengoba ewalosisi naloganga ngayi uwile la ekhona ngavele ngaxaya ngabona ukuthi okushuthi lento ikhona emzimbeni la ngihamba khona nje ikhona ngoba omunye waze wathi ningabe nisamletha leyo sisi kimi ngoba manje lo muntu ufikile kimi egqoka inzilo shuthi into engizomsiza ngayo ngeke asasizakala lo sisi ngoba ubezovala ukuthi ngimsize lo sisi ngazathi ngaba umuntu nje ongatshela ukuthi uyapi othathwayo nje noma kuthiwa uyemoli ngoba manje into ayicabangayo lo usuke yazi kuya connect. No kulungile siswami ngoba ngingakubambezeli nami bangisafuna ukuthi mama respect bade ikhombisa nje kunomntwana lapha omncane 4-year-old boyelwa izandla ngithi yabo isandla zangane zibolile so ngizama ukuthi ngiphuthume naye yabo baceleke nabo sizokathuleleni
wathi sathi ngoba vele phela besihlele nawe thina ukuthi usendleleni zangala sizohlala silinde wena qede nawe nathi sheshe sikufake eTaxini kusakhanya ngithi yabo ubuyele ngasekhaya yabo but nje sifisela sisithola usizo ma nginethemba kubantu bakaThweleni nawe njengoba ureach out kuthini ucela usizo ngoba mhlawumbe ubona vele abantu yabo abafika la kaThweleni bezocela usizo abanye belithola usizo manje asithembe ukuthi nawe uzothola usizo yebo ngiyabonga kakhulu ngiyabonga nje nakuThuleleni ukuthi ngabhala basheshe bangiphendula ngoba hayi bese ngibona ukuthi izinto zami ziyadileya konke la ngicela khona kumnyama kuyavaleka ngibonga nje ithuba lokuthi ngize ngafika yebo sabo South Africa naloku udaba ke likadadewethu ke lonke usulizwileke nenkinga abhekene nayo bafethu siyacela ukusizo whoever ongathi angaqhamuka alekelele esimeni sikasisi sakhala ngakho ngoba bafethu kulukhuni bafethu kulukhuni bafethu futhi kusazoba lukhuni going forward ngoba lezi zinto sezikhona bafethu siyathanda sithandi sezikhona nabanye basayiqala basazenza nabanye basazoyijoyina into zobumnyama ngithi yabo lezi zinto zabo ke egcina ke siyiphazamisa ke abantu abangenacala kakhulukazi nje izingane ke nabantu besifazane okuyibona efuneka sibabeke ngempela emkhulekweni nasemthandazweni yonke siyenzayo ngoba izingane izona ezibuthaka bafethu ngiyacela ke makhona uEvo ngathi angavela ke kulungela ngasithinta ke thina sikwazi ukuthi imkhonzo nodadewethu ke kube abantu ngempela beza nosizo nabakhomentayo ucela abakhomenta ku-comment section usisunawe uyawubuka uTikTok no-YouTube uzokwazi ukubona ukuthi abakhomenta abathini abantu mhlawumbe khona bam-advise ngakho ngoba mhlawumbe nawe khona kusukufundile ukuthi u-Anyanisi uyasiza uyalekelela mhlawumbe nawe naleyo nkinga nje ekhaya yabo ngeke ngabona nami kwenye ividiyo kuvela bengibhalelwe umuntu naye unenkinga ngapha koGoli ubaba welanda isithwalo sabo ngithi yabo basesibaxakile nomkhulu owashiya isithwalo sakhe sesibaxaye ngalendlela nabo sekubeka u-Anyanisi angazi Anyanisi wakhona njengoba ume kanje Anyanisi usikwe center kanje uqayo kanje usikwe center ubekwa ngazo ugcotshwana kuningi nje kuzonivezela nibona ngithi yabo because siyalidinga usizo yabo and ngiyacela abantu abasilekelelayo ukuthi ngempela bafethu asilifuneni usizo ngempela ukuze sazi ukuthi nantu usizo liqondile ngoba ngiyangihleke noma sithuthi ngibuka ama comment section kubantu omunye uvela akhombe lo omunye akhombe okwakhe kanti lezi zimo njengoba sezika nje asihlanganeni uzasazi ukuthi uma kuyinkinga kanje usizo sisenda lulaphana nalaphana yabo kungavele ngathi siyakhompyutha sifuna ke usizo lokuthi ke siqhamise nathi ke ukuthi sazi cha umuntu masebhekene nosizo kanje engathi singakunotha down ukuthi awusibanibani ngempela ukuthi uyakulapho ukuthi usibanibani uyakulapho ukuthi oyendaweni ukuthi ke bathandaza kanje bayakulapho ukuthi ukuze nami kuzobalula nakubantu ukuthi abanye there's no need ukuthi baze bathi sifuna uThuleleni bayokwazi ukubona kuma comment section ukuthi hayi ngisizakala endaweni ukuthi ngihambe nami ngothola usizo lapha yabo siyabonga nje kakhulu South Africa egameni lenhlangano okuyithuleleni mina Mduduza Mkhwanazi ngiyabonga nisale kahle emakhaya